That's it for today, class. Singasukuma ke nihambe. Bongeka, you stay behind. Go back, sir. Ihlala phansi. Vula incwadi yakho. Page 15 lokade sobhala. Kuyaphetha, buka mama kuyaphetha. Yini ehlulayo esiZulwini? Sinzima kanjani esiZulu? Yini enzima ngoba uyabona la kubhaliwe ukuthi umkhize waxabana noNdlovu. Ngakusasa umkhize wafica uDlamini emotweni yakhe. Base behamba emoto yaba. Imoto umkhize wafica uDlamini. Imoto umkhize malaka ubha ukuthini mina ngoba umkhize ufica uDlamini emotweni yakhe Kabani? Eyakhe phela umkhize uthi la bebekhuluma ngomkhize imoto yakhe I think imoto yakhe uDlamini ayibo imoto yakhe umkhize okay le nto le sobuthisha omkhulu Hayi singcono kanjani wazi mama le inkinga kanti okay no khuluma noSithole ya baba ncane ngani principal Ndlovu cha sinenkinga ngiyazi sekulathi ngixolisa inkosi cha ake ngofonele back yeah sekulate izikole ziyaphuma manje wala nomntwana sinenkinga la sisho ukuthi sikhuluma ukuthi uhlulwa isiZulu isiZulu awukahle wedla umswazi uhlala singane uyihlalisela isiZulu manje into esibamba la ukuthi umkhize uthole uDlamini emotweni yakhe uthisha omkhulu ngithi ake uyingenelele le nto ngoba ekabale emoto kanti cha anikwazi ukuzongizela nembudala le nto isimple nje angithi umkhize ufica uDlamini emotweni yakhe emoto pheleka into elula ukuze ingane ikwazi ukuzwa ihambe yofunda kahle ekhaya ukuthi wena vele uyitshele le nto lengesingisi ukuze yonke into ibe lula Mkhize found Dlamini in his car. Say right. Whose car? Dlamini or Mkhize? Whose car principal? Mkhize found Dlamini in his car. Uyabona ongithi uyabona imoto awu lesingisi sisifana nalesiZulu le cha ake ningiphumele ke ngidile no minister le ndaba le inzima le ngizokubona kusasa wena Khosi kodwa dedela ingane ekhaya kulate bokumele yophela lo sikudedela ahamba wena